amandla awethu. Bafowethu, asibonge ukuthi nibe khona ngomningi benu namhlanje. Kubalekile ukuthi le nxaxheba esithathayo sisupporte sonke. Okungijabulisayo ukuthi kugcwele abantu abasha okusho ukuthi kunethemba lokuthi siyayibona into wrong eyenzeka ezweni lethu. Ningasabiki abantu abathi you are being xenophobic. There is nothing xenophobic ngokuthanda izwe lethu. Okubalekile ukuthi njengamanje South Africa kunemithetho ekhona esikushoyo ukuthi ugovernment wethu awu enforce imithetho vele khona. Ngoba kuyicala ukuthi umuntu abe la ezweni lethu engenamvume. Kodwa bayavunyelwa. Umbuzo okhona ukuthi abaholi bethu uma kuthiwa ngene umuntu emzini wakho ungamvulelanga uyamukela yini uhleke naye? Kungani-ke thina kumehleke nabantu abazweni lethu isimanga esenzakalayo la eSouth Africa? Kodwa nje-HNSA angusho nje ukuthi esikwenzayo thina ukuthi sifaka isichibiyelo somthetho lapha yakuzwe lonke ukuthi umnotho wasemalokishini awube wabantu abalokhali kuphela. Ngoba umnotho waselokishini ungaphezulu ka-200 billion ocontribute kwi-GDP. Kune-unemployment eningi in this country, kodwa umnotho uyahamba. Ingakho-ke somanani thina ukuthi abantu bokufika abahambe ezweni lethu abangenayivume. Siyajabula nje ukuthi khona okwenzakalayo okubi kodwa siyakusukumela. Nibonile abaningi benu lapha kwaNongoma naseMadadeni Hospital ukuthi umuntu wangaphandle ungene kanjani esibhedlela arali stock shock. Ukuhola imthule ebuthini for 8 years umuntu wangaphandle ene-tuck shop kwaNongoma. Kodwa-ke sithi asibambaneni. Namhlanje ngifuna ukusho ukuthi uNdunankulu kufanele ngabula hhayi athumele. Ngoba singabaholi masikhankasa siyayiyela thina, kodwa uma sidingwa abantu siyathumela. Angithi-ke bafowethu kusuka namhlanje ngoba lempi ngeke iphele namhlanje inde. Ngicela ukuthi namhlanje kube ukuthi it's a message. Siyawubhaza uhulumeni. Ngoba okulandelayo kumele sivale i-KZN thaqa. Sizoyivala i-KZN thaqa. Angisho nje ukuthi uMangobeni simqoke i-initiative engake efanele kangaka. Kubi-ke ukuthi angifuna ukufihla lokhu ukuthi kuyamangaza ukuthi the so-called celebrities ethu awasinaki maswadinga. Kodwa wona ayadinga ukusapotwa ithina, kodwa maswadinga wona ayabaleka. Even the so-called leaders namhlanje bafaka umsile ey'ngqeni awubaboni. Umbuzo uthi kanti ubani ovotayo? Ngoba akuvoti abantu bangaphandle, kuvota abantu bala South Africa. Now if you don't listen abantu South Africa ulayela abantu. So ngifuna ukusho-ke ukuthi sizomsupport uMangobese kodwa akube yethu sonke lento le. And sibekeni politics, it's high time we put aside politics and unite. I don't care mina ukuthi libiqabeze politics, but let's fight yethu sonke. There is one thing that unites South Africa. This should be an issue. Uma kukhona ihlanganise ile kumele sihlanganise. So ngiyacela-ke ukuthi ukuya phambili singabanaka abangumsindo social media. Thina siyazi sifunani. We can liberate our country and kukuthina ukwenza lokho. So ngiyacela sibambaneni ukuthi mhlawumbe nje noma ngoJune angisho ukuthi ngithini. Kodwa nje nge-youth month ngoba sabantu abasha. Mhlawumbe nge-youth month sivale yonke i-KZN. Kuzomele siyomobiliza even imboni yamatekisi. Kuvale kuma yonke into uHome Affairs uyozufike la. That day siyodimanda uMinister of Home Affairs afike la. We will demand uMinister wamaphoyisa angabhali statement ayizele yena la. We will demand uPremier angathumeli ayizele yena la. We will demand uMeya eze la. Futhi uMeya
ngaphakathi kumele la umeyi ukhona la kumele sokhuluma nathi la so-ke awuzophuma kumele la so-ke ngoJune bafowethu asilungiseleleni sibonga nje kini nonke. Let's continue fighting. It's a good fight. We are fighting for each generation eyozimva kwethu singabantu abasha asiqhubekeni fight for our country. Amandla awethu. Yabo. Sibonga kakhulu kwi-leadership. Ngicela nimshayelise amandla. Ngizocela engikhohlele ukuzisho igama, mina igama nguJabulani Shandu eMatshane. Sithi nje phambili nentsha elwela inkululeko phambili. Noma ATM ize ngaphambili, ATM.